nami amazulu avumile ukuthi nami sengiyabonga kuwe Jehova, ngiyabonga kuwe Simakade, ngiyabonga ngizithoba kuwe, ngithuphake bebesiya amazulu adavumana kumi, angifunele iminyango, ngiyabonga Baba. Amazulu adabhekana lapha ngakimi, ngiyabonga Baba, ngiyabonga. Oh Jesus, ngiyabonga Nkosi. Bakuvume wena Baba, ngekho ngavala. Ngiyabonga Jehova. Sengiyabonga Baba, ngiyabonga kuwe Mesiya. Hayibo, ngiyabonga kuwe Baba, sengiyabonga kuwe. Amazulu avumile, ayetavumana lapha kumi Baba. Amazulu avumile, ayavumile, ngiphumelele. Sengize ngaphumelela nami Baba, ngibonga kuwe Msindisi. Hey, nami ngithe ngaphumelela, nami ngithe ngaphumelela. Hayibo, avumile amazulu, hey, ayivulile iminyango nami ngiphumelele. Hey, ayavumile amazulu. Hey, ngiyabonga, ngiyabonga Simakade. Avumile, avumile amazulu. Nasengize ngaphumelela, ngiyabonga Baba, ngiyabonga Baba, ngiyabonga Baba, ngiyabonga. Ake sijayive nje sithi bazalwane, bayivumile amazulu kuyona. Kajonge nje. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga Baba. Ngibingelela nonke babukele emakhaya, ngibingelela abalandeli bami umhlaba wonke, ngibingelele onke amaqhawe ekseni kuyisonto namhlanje. Mbukelo wami ngifuna ukukhuleka nawe lapho ekhaya. Ngicela ubambe iglass elamanzi, ufaka amanzi phakathi eglassini. Abanye abantu abakhona ukufinyelela kumprofeti ngokwenyama, kodwa ke manje njengoba nje ungibhekele ekseni, ngifuna ukukhuleka nawe lapha ekhaya. Awukhoni khona izinto ongakhona ukuzenza
njengamanje uyagula usembedeni, iy'nyawo zibuhlungu, ikhanda libuhlungu, kunento egijima esiswini, kunezinto ezikuhluphayo lapha ekhaya njengamanje wena ongibhekile, ngaba useSwazini, uphesheya, useNigeria, usemazweni angaphandle, eZimbabwe, useMalawi, thatha iglasi ngokukholwa. Into mawuyenza ubeliever, ukholwa umprofeti, izinto ziyenzeka. uNkulunkulu udinga abantu abamkholwayo. Sidinga ukukholwa. Uma ukholwa kuzokwenzeka. Kungenzeka umzimba wakho ubuhlungu njengamanje, useyinhlungweni, usesibhedlela noma usejele, njengoba sikhuluma nje nawe kusekuseni. Umprofeti wabantu lo, amandla engiwaphiwe kamoya, mina ngisebenza ngobizo nothi ukufunda, ngiphiwe esimoyeni. Lapho khona njengamanje ungaba uyiqhawe, wonke umuntu ongibhekile njengamanje makathathe iglasi afake amanzi eglasini njengoba enzile umprofeti. Njengamanje uhanjiswa nezinto ezithile, ngifuna ukukhuleka nawe njengamanje. Bamba iglasi lakho lapha ekhaya, wena ongibhekile bamba iglasi njengamanje, ngifuna ukukhuleka nawe. Bamba iglasi lakho lapha ekhaya. Ngiyakubona mama uyagula, uphethwe ushukela, uphethwe i-high, uphethwe ikhanda, unesifo sokuwa. Ngiyakubona nawe lapha ekhaya, seyifile imizwa yakho, akusekho ukuhlala kamnandi phakathi kwankosikazi nendoda ngenxa yokuthi amandla awasekho, igazi lakho alinyakazi. Ngizokhuleka nawe ekuseni. Thatha iglasi ulifake njengamanje, thatha iglasi ulibambe, libambe njengamanje. Nangu umprofeti wobizo, umprofeti osebenza ngezithunywa, kodwa uNkulunkulu vele usebenza ngazo ke izithunywa. Amathonga kungaba zingelosi engazange iphile ngokwenyama, abuya asebenzise laba bethu asebashiya bangena emndenini. Now ngiyaqala njengamanje ukukhuleka nawe. Bamba iglasi lakho, ulibambe kahle. Baba onamandla, mvelinqangi, uNkulunkulu wezizwe, mdali wezulu nomhlaba, ngibonga isipho sikamoya ongiphe sona. Lona nje manje njengamanje ongibhekile, Baba ngimnxusela kuzidalwa zakho, ngimnxusela ekukholweni kwakhe njengamanje ubambe nami iglasi. Makwenzeke lento ayifisa enhlizweni yakhe, njengoba ebambe iglasi ebenokholo wagijima wayolithatha. Ngithumela ingelosi ke nami ngiphiwe ukuthi mayigijime kuye, ingene kulawo manzi owaphethe. Nansi iyangena njengamanje, ayangena amandla, uyaphiliswa zonke izifo. Babona amandla, yenza umsebenzi. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga, zulu eliphezulu, amanye amazulu eduma phansi, ndumandumane yadume ezizweni, uNkulunkulu wezizwe. Njengamanje akasebenzi, ngizocela mayigeza ngalamanzi, makathola umsebenzi. Uyagula, ngibulala izinto engaphakathi esiswini, ngivula isibelethe singatholi bantwana. Nangu lo makoti bayamthuka, bambiza ngenyumba. Ngivula isibeletho, usefile izinhlamba. Nansi high blood, nanku ushukela ugcwele umzimba, nali ikhanda elingapheli, nazi intwala, nansi imizwa ifile ayisebenzi. Ngiyayivusa ngaleli chibi. Leli chibi ngiyalibusisa, lamanzi ngiyawabusisa. Mawangene, ngibulala otokolosho mabechela ngawo, ngibulala otokolosho mabechela ngawo, ngibulala imimoya la ulala khona njengamanje. Ngishisa imimoya somandla. Ngiyabonga. Bamba iglasi leli njengoba umprofeti elibambile njengamanje. Khuluma ithi, Nkosi ngiyaphila, ngezwi elikhulunywa ubaba wami umprofeti lapha ekhaya. Khuluma njengamanje, khuluma njengamanje. Ngiyaphila ngaleli chibi, ngiyaphiliswa izifeni zonke, ngiyaphiliswa emadlisweni engadliswa ebusuku, ngiyaphiliswa emadlisweni engadliswa ngokudla. Siyavula isibeletho esingatholi bantwana, zonke izifo, inyawo ziyangiyeka. Le mimoya uma ngichela ngayo
iyaphuma yokuthakatha ekhaya. Right, bamba lamanzi wakho njengamanje. Ya aphuze njengoba ngiphuza nangu umprofeti uyaphuza nami ngiyaphuza. Aqhabule. So aphuza swashiya half lamanzi ngoba ngifuna ukwathatha lamanzi kodwa wena owazi ukuthi ukhona useduze mhlambe usenqabeni njengamanje lawo manzi uzowaphuza waqede kodwa mangabe usekhaya futhi njengamanje lawo manzi uzowaphuza wabeka half wafaka ebhakedeni uzoqhubeka ngawo noma ngabe ukhona la njengamanje ukhona uzowaphuza wabeke half wafaka ebhakedeni uqhubeke ngawo njengamanje ngiyaphuza futhi siwabeke half ithi mina ngiyaphila ngengelosi yasenqabeni ngiyapheliswa wothi izitha ziyadeda mangigeza ngaleli chibi imetha isebenza emsebenzini kuyadeda ubumnyama bonke ubumnyama baphambe bokelo wami ngicela ukuthi ke sesiwabeke half njengamanje ngicela ukuthi wathatha uthole ibhakede lapha ekhaya uwafake ebhakedeni ugcwalise ngamanye bese uchela igceke lonke bese kuba amanzi azophilisana ngawo ikhaya uchele ngawo ugeze ngawo abangasebenzi ubanikezela amanzi bageze ngawo ngiyabonga uNkulunkulu akubusise usenze njalo wena ukhona ekhaya ungibukule njengamanje inkosi ikubusise nezidalwa zakho amaphupho obumnyama aphele nasi isimemezelo esiphuthumayo esimema bonke abantu ngomhla ka-31 zika December umprofeti lo wobizo uzobe ela enqabini udinga ukuzohlukanisa unyaka no Dr X kulokho inkonzo ehlukile mhla ka-31 after 12 ngifuna ukuthi ufike la ungabe usuka eNatal onke ama province usuke eSwaziland mhla ka-31 ngicela ukuthi ufike la umprofeti uzohlukanisa unyaka nginenkonzo enkulu uma siqeda ukuhlukanisa unyaka kuyothi ngo2 ekseni noma 3 kophuma imoto ngihambisa abantu empophomeni uNkulunkulu ingelosi ingithume empophomeni khona la eGoli ngihambisa abantu empophomeni ungaphuthela ungahlala ekhaya impilo iyahanjela njengoba izinto zakho zimnyama kwahanjela umuzi wakini ngoba khona abantu abaphuma beshona Eastern Cape bashona kuphi Swaziland bashona Malawi balande izinto ezokwenza ukuthi ekhaya ningaphumeleli impilo iyasetshenzela ngithi ngomhla ka-31 phelela la enqabeni kuyothi ngo2 ekseni bese kuphuma imoto ngiyokufaka empophomeni 2024 owakho lo 2024 nginamafutha engiwabekile ozothi mawuphuma kwimpophomo bese ngigcobisa ngawo ngifuna abantu abathi baba umprofeti sifuna ungena 2024 nesithunywa sakho nengelosi yakho yempumelelo ngithi ngeke uyisole onke ama province ngomhla ka-31 ngithi ke njoba kusekuseni nje namhlanje kuyisonto siphelelela ngasenqabeni njengamanje siphelele sinenkonzo yokubonga unyaka kunabantu bakini abahambe emhlabeni abanye bahamba benamacala abanye bahamba bexabene abanye bahamba belwile abanye bahamba benukene kunabantu ababethakatha ziningi izono uthi uNkulunkulu ubheka ngehlisela iphambeko izono zoyise phekwabantwana ngithi bantu basempangeni impangeni namaphethelo koThekwini ngizobe ngilapha lapha empangeni Imbizo Hall hlala nami ngizomemezela ukuthi lapha empangeni ngizobe ngenzani ngizobe nginiphatheleni ngizobe ngiphethe ibuse ngiphethe zonke iwash material 1-on-1 uyamthola umprofeti la eGoli 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti zonke iwasho zikhona umfuni iwasho njengamanje usekudeni ufune iwasho zomprofeti fona njengamanje nanka amafoni fona njengamanje ayehla ayenyuka amafoni fona njengamanje sizokuposela iwasho kanti ke umprofeti uyamthola ulesine umgqibelo kube isonto uyamthola kuyi 1-on-1 ngithi fona njengamanje wena ofuna ulwazi ngaye umprofeti uDr X umprofeti wena
mhlambe kungenzeka umfundisi mhlambe uyini ungenwe idlozi yithonga lifuna ukupha umsebenzi kungenzeka umthandaza akucaci kahle wozoxhumana nomprofeti akufake akuthatha akufake ezweni likamoya leli bandla sinazo izangoma sinazo inyanga sinabo abathandazi ne-belief nokwazi ukuthi umuntu mayengenwe yithonga kwenzakalani hayi usuke engangenwe mhlambe amadimoni kodwa usuke engenwe isithunya sakubo ngithi ke abantu ke abaphelele ngomhla ka31 and 1 prophet uzokusa impophomeni ungene ku 2024 ungena nesibusiso zovuleka izinto mabaphila abantu zovuleka izinto mabaphila abantu amandla wahlele phe kwakho Power to descend upon. ubani la Who's here? Mama wakhe, mama wakhe, mama wakhe, mama wakhe. mama ufuna simezeleni What do you want? Ingane sami isejele, ingane sami isejele. sisajele In prison? Yabafana babili. Yeah. ubani wena kuyi What relationship? Uzuzo shamaze. Uthuba shamaze. Yeah. nifuna ngenzeleni mama What do you want me to Bakibe. ejele do? Release them from ufuna prison. ngibakhiphe mama Want me to release them from prison? Bakibe. uhamba nobalo Who's with her? nifuna ngibakhiphe You want me to release them? ubani nobani mama Who's with her? Unzuzo. Nobani? Nothuba. Yeah. ubani nobani Unzuzo. Their name? Nothuba. Yeah. okay Yeah. Yo. thuso thuso thuba Two. ngiyankhipha etilongweni I'm relieving you. ngithumela ingelosi yasenqabeni I sent the etilongweni angel of Ngabeni inside there. mawenzeke Let isimangaliso the miracle happen. ngithumela ithonga Send the ancestor likamoya of the spirit etilongweni inside there in prison. ngibonga ubufakazi The engizokuthola testimony. Nakha about amandla. the third power. sithini isithunywa What does it say? Siyabonga. Siyabonga. akuduma ihlamba akuduma ihlamba Round of applause. Siyabonga. Siyabonga. Ajasadala. Ajasaboshwa. kade naboshwa Oh, not very long time. Sifuvulelwa. Sifaniwe izinto. nazo-ke There, busa kapha phambili busa phambili let her come in front. ubani okuye Who are you? ubani wena Thina siyabonga. aha Sikomkhulu thina. umkhulu Sikomkhulu Grandfather. thina. nifuna ngimezelele mntwana What do you want me to do for your child? Sibonga uprofethi thina. Umkhulu ba- Owehle ezulwini. Wathunywa ngabadala. Wathi abazosiza. akuduma ihlamba akuduma ihlamba Give a round of applause. beniboshiwe Siyabonga Captivity. uprofethi. Beniboshiwe. kakhulu. Siyabonga We're incarcerated. besiboshiwe thina. Eh? Besiboshiwe thina. Sibonga uprofethi wasenqabeni. akuduma ihlamba Give a round of applause. akuduma ihlamba akuduma ihlamba akuduma ihlamba ikisa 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 wena ufake ijazi isalapha ngibosisi The Wena guy ufake ijazi with usalapha the ngibosisi jazz on, go to the prophet. uhlalaphi Where do you stay? ngoqala phansi ngibosisi Kneel down. The prophet want to bless you. umsebenzi lo wabantu abadala uhamba kanjani kodwa How is it Usumile going? usaqhubeki. umele awuqhubeke Stagnant? buyisa amafutha ami All buyisa peace? umagezana Magazine and product. buyisa ya thank you namhlanje ngivula Today, ithunywa I'm zakho releasing your message. ngivula isiphiwo sakho Your gift also. ikhanda Don't lutho ukuligeza ke wash your namhlanje head today, Yeah. brother. uyoze uligeze ekuseni Up ngoba until insebenzo the yami next morning. kumele ukuthi kusebenze What- ubusuku let bonke it Yebo baba. work Ekuvule. through you. Release ngibulala whatever ubumnyama destroying darkness.
ngikhuphula ithonga elevating ancestors, naso-ke liyaphakama rising up, liyaphakama rising up, liyaphakama it is rising up, liyaphakama rising up, liyaphakama rising up, naso-ke there is it, liyaphakama rising up, ngiyakuvula I'm opening, ngiyakuvula I'm releasing, ngiyakuvula I'm opening, ngiyakuvula I'm opening you, nithini bomkhulu nithini bomkhulu nithini bogogo what are you saying? nangumprofethi Ancestors, there's a prophet, nangumprofethi there is a prophet, Kalivule thina kade sama silindile Ufuna ngilivule? release you? namathwasa thina ngabayangena sasimi ngaphandle cela sivule umsebenzi yimi umkhulu wakhe mina ubani? nyamazane Wena ubani? Simande mina umkhulu What is your name? wakhe Umkhulu wakhe ubani? Predecessor, what is his name? umkhulu wakho bani Hayibo Predecessor, what is his name? umkhulu wakho bani Which one is he? umkhulu wakhe mina ukebesuka basaludeni bethungele nalini nifuna enzeni lo mntwana What ufuna do you want? umsebenzi ephilisa abantu hayibo funa ngimvule Want me to release you? siyacela kehla dala Ngilivulele. Open. mvulele lo msebenzi makehla madala ngifuna umsebenzi nginiphakamisele Top elevated. phakamsele siyacela baba mphakamisele lethi ikhandlela eliyelo Kanda, please. Stick candle. lethi ikhandlela simvule Lipos. lethi We ikhandlela need to simvule release the ancestors upon her. lethi ikhandlela simvule Yellow stick candle, please. Bring it to the ngiyakuvula prophet. namhlanje We are releasing. ngithi ngiyakuvula namhlanje I'm releasing. bambe bambe kanje kuye Holy. bamba kanje baba onamandla Powerful God. baba mvenqange uNkulunkulu Alpha, God wase-Afrika of the African. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlala God of our majesties. zulu lemfihlakalo Confidentiality of heaven. namhlanje ngiyavula Today I'm releasing. I'm opening. ngivula umsebenzi kamoya phe Opening kwakhe spiritual work upon him. ngivula isipho sakhe Opening his gift. baba akasebenze ngabantu Let it work people to come. bakaprofethe Let him prognosticate. akasiza abantu Let him be assisting Prophet. people. Let him akasiza prognosticate. abantu Let him help people. idlozi lakhe aliphakame His ancestor must be risen up. ebusuku On namhlanje sleepy night today. ngibisa izizwe ngezizwe All the nations. ngibisa abantu emagumbini All amanomhlaba the corners of the world. ihlahla ayisebenzayo The herbs that is utilizing. zonke iphilisa abantu Let namhlanje them be effective today. idlozi lakhe His ancestor. alikhanyi namhlanje Let alikhanyi there be light today. nakho wena Let there be light today. khanyani bomkhulu Ben now, predecessor. khanyani Let there be light. ngithi ngiyanivula namhlanje I'm releasing you today. ngithi ngiyanivula I bomkhulu say I'm releasing you, predecessor. ngiyanqaqa I'm releasing you. ngiyanivula ngaleli khandlela I'm untying you through the stick. Ngiyanivula. I'm releasing you. ngikunikeza isibani I'm empowering you to light. ngikunikeza isibani Empowering you to light. ngikunikeza isibani Giving you the light. ngikunikeza isibani Giving you the light. hayibo ya madoda amakhulu siyabonga madoda siyabonga madoda Oh,
siyakazaretha Lala sis. Listen, lady. Kunento There's something. ngizoyiqala kanje. Kunomuntu How to ongekho begin. right okwanongoma. The NND. Indawo yakhona esimoyeni kubhalwa It's indawo called kuthiwa area, it's isemona. called Emona. Yebo. Bese kubhala ukuthi It is written. kunento There's something. engekho right Transpired. Richards Bay. The NRB. Ubani ose Richards Bay? Who's there? Kubo kamnyeni wami. Thank you. Yaba. Awasungitshela ngithi. Did not Yeah. tell the prophet. Did Yebo. not I disclose wasn't it. Did not Yeah. disclose it to the prophet. Dayela phansi. Listen. Kunenyanga wena There's a sisi native doctor there. esimoyeni kunomuntu Spirit. wakini eduze kwakho Person next to ongasekho. you. Yeah. Oyithonga Deceased lakho person. Yeah. okhuluma Who is nami upset ukuthi to kumele speak to the ngikusize prophet. I should help you namhlanje today. ngoba kukhona into ohamba nayo Something with abahambisa you. nayo You are engekho called with right. Something Yeah. engalunganga, evil. Manje uma ngikhuluma uyabona ke manje ke Now, bonke abantu bayadideka manje people ukuthi are confused now. mina ngimprofeta ngoba kusho prognosticated umuntu ongasekho because seduze kwakhe yena akamboni ubonwa yimina That umuntu person wakubo is ongasekho invisible, is the Kodwa invisible. kunenkinga ese-Richards There's Bay. a problem there, NRB. There's kunenyanga a native doctor there. esendaweni There's yakwanongoma called wathi umuntu lo Nongoma. khuluma The one useduze spoke kwakho next to you. kusho idlozi The lakho ancestor said it. lithi kumele He ngikusize said, "I should help kunomuntu you." omubi There is an evil kangako source ukuthi and charm. sisiwe
Even now, manje, ngibona I imoto. see the vehicle. Ngibona imoto, see ngibona the mawuhambe. You're right Bese in the ngathi car. uhamba ugibela imoto ube nesiyezi ngathi awusaboni kahle emehlweni bese imoto iyaphenduka nawe le Then moto. it capsized with you. Anjani amehlo akho, sis? How is your eye now? avela bemnyama emgwaqeni. Thank you. Oh. Ngaprophet, Can I prophesy? ngaprophet. Can I prophesy? La lapha Listen. ngikutshela ngoba I'm la telling you because listen. kukhona abantu phakathi kwenu kufuze Some ngabe people kade know bafa. they're supposed to be dead. Abanye long time ago. basindiswa amadlozi Some wabo are ngoba saved, khona some are izinto saved. okusamele Some bazenze things that are emndenini still outstanding yakubo to be done there. kunamaqala okusamele uwalungise There are trials to be emndenini attended wakini. to. There, Lalela la. wherever you come from, listen careful. Sis uhamba ngani? What are you Imoto writing? emhlophe ipholo lapha phandle. Ipholo. Yebo. VW Polo. Ufuna ngibenzeni lo muntu osemona? What do you want me to do to this one? Oh, inyanga. To that one? Oh, native dog. Cela ukuba bangisize ukuthi uma beyolanda umuthi bawulandela mina ingasebenzi. Oh, wena ufuna aphile? You want him to survive? Cha noma engakaphile ngoba kumanje oba ngimile nje la akuvumi ukuthi ngihambe kahle la iqolo. Phela abanye abantu bangithatha kancane. Some people, don't take them for granted. Uyabona kwesisikhathi Sometimes. Ngiyahlupho uyabona mawube wathi umuntu ophambi kwakho a person othunyiwe or person, uyamazi so you know the waze person. wamjwayela Oh, you are, you are sewufile taking liberty. Oh, you are dead wothi already. mawumuntu If you are a person, ubuye ucela ukuthi inkosi ngicela Oh, inceke no, yakho please, mangayijwayele you are kodwa sent- I'm taking angihloniphe liberty. Let me honor him and respect him. namhlanje ke sisi ngizokusiza I come to help kangakuthi you. ngizokuphilisa I come amehlo to wakho deliver namhlanje your heart. ngizokhipha lento ohamba nawo Whatever is namhlanje with you will be ekwemphethe casted namhlanje away. there is no Everything accident is- awukwenza ukufa Oh, you cannot die at the moment. Ngiyabonga. njengamanje ngithumela nansi inkemba Now I send a sword. ngithumela kule nyanga yasemona Native doctor there, Mona. lezi zinto eyifake kule ngane Put inside the child there. mayibuyele kubanikazi Let bazo them bounce back to their owners. ngithumela khona njengamanje Send it back wherever they come from. ngithumela khona njengamanje Back wherever they come from. uyaphiliswa Be delivered. nithini What are you saying? uba wena khuluma kuyena Who's speaking? ubani wena Who's speaking inside? ukhokho wakhe Grandmother.
Hayi uye lo kade evele lapha. He's the one. Ufuna ngimezeleni lo mntwana? What do you want the prophet to do for you? For your child? Nifuna ngimezeleni? What do you want the prophet to do? Bayambulala. Black magic. Imoto siyaginqiki. Ngiyazwa. Overturning. Can you hear that? Angiprophetanga. Angisho ukuthi Didn't the prophet uthi say lo that? uthi lo This gogo one's uthi saying- imoto zakhe ziyaginqika. vehicles are overturning? But mina ngimprofethile. Ah, Ngithi ngibona prognosticate. imoto. I see the vehicle. Ngibona kubamnyama I see your emehlweni. vehicle. Uyazi Vehicle, ngiboniswa your yini? eyes. You know what showed me that? Sesewe. Sister, Mama, wena ugqoke ingubo. Mama, Mother, wena. Ma. Wena stand up. Sugu, Stand up. Sugu, Mama, mother, stand up. Ima kanjani? Sugu. Just stand like that. Mama, stand up. Sukuma, you also, Wena mother. mama. You, Ya, ima kanyana. be upon Wena mama. Ongaphi? Ya, wena mama. the other one. Ngibona ingelosi You yakwaShembe see the angel njengamanje. of the Nazareth. But Ah, idlozi the ancestor la kubomnyeni wakho. of your husband, Kunento something ezokwenzeka emsebenzini cataclysmic at work will take place. umnyeni wakho engekho husband. right. Very bad thing. Kunomuntu engabe ngiyambiza la. Something I'll mention now. But mina ngiyena umuntu othanda ukubiza I don't amagama. want to mention people's Kodwa name. into engiyibonayo What is visible to me? kunengelosi There is yakwaShembe an angel of the Nazareth engenelelayo lawo that namama is intervening. ekhuluma nami ukuthi kumele Speaking to the ngikhulekise prophet, umnyeni as you wakho. speak for your Nawe bese husband, ngiyakukhulekisa Then I ngoba would get you delivered. ngibona ukhala I see you usecansini. complaining there by the Bese ngibona traditional amakhandlela. method, some stick But candles into erected. engixakayo- What is confusing me? Ngibona kulokhu kungena I abantu see those bakwaShembe people, eNazaretha. Nazarites are coming to you. Mama, uyazi kwaShembe? Do you know Nazareth Wazi Church? kanjani? How do you know it? Ngisonto akhona. Thank you. Yabo. Mama, Mother, mama. Ba. ma. Ingelosi isuka kulo mama The angel from the lady here, iza kuwe straight to you. phekwa lo mama. Upon the lady there. Wena uyazi kwaShembe? Do you know Nazareth Yeah. Church? Wazi kanjani? How do you know? Sonta khona. Must stand up. Wena mama ngifuna ukuvala ithuna yeso. I want to close the grave Yezwa mama. to you. Khona into kumele yenzeke. There's Ngibona something's about to uhlezi happen. ecansini. Kodwa The indaba yakhona traditional mat, mayiphuma nje ubaba kwakho the emsebenzini. father from work, Yeah. Ngimbona ethi uyaphuma is nje. trying to go out, hey, knock off. Usebenza phi? Where's he working? Usefryhead. Usebenza ini? What is it doing? Security. Nakho. There's a thing now. Hayi, ngishilo ngathi ngoba indaba yakhona ngizwa nje isibhamu sithi. It's a gunshot. It's a Sithi gunshot. inhlamvu. After that Yeah. ngikubona wena usukhala projectile emacansini. there. Ukhala Yeah. ngibona amakhandlela kodwa Stickers. emva kwamakhandlela After ngibona stickers, ingubo you ezimhlophe. see the white zi- garments. Zonke All zikurawundile of them ngibona surround amaNazaretha. Yeah. Manazaleta. Khonza khona. Yeah. It's where you are Ngizakuvikela worshiping uthi ngisize mprofeti. to protect you. So hold Hayi me closer. ngizokunceda uthi ngincede baba. Assist you. So hold me Ithi father. ngincede baba. Hold me father. Ncede baba. Ithi ngincede baba. Hold me father. Ncede baba. Ithi ngincede baba. Hold me father. Ncede baba. Ithi ngivale ithuna baba. Close the grave. Balithuna baba. Namhlanje mntanami Today, listen. ngikubona I njoba see uphuma la. you departing from here. Lento kodwa ecishe yavela namhlanje To happen today. ayiveli ngoba kumele It's ivele. supposed to be happening. Kunento ecishe yavela Something nginibona is nibabili happening. You are two. nihamba kanje namhlanje kuseni. Like this in the morning.
nibabili nihamba lapha nihamba somewhere Going kunomuntu endaweni khona abantu ebebelilandela some ngemuva people were following you. kodwa ngibona I nibabili see you are Uyangizwa many. mntanami? You are many. Can you hear the prophet? Child? nibabili Two of you. kunezitha ezikhona Enemies okumele siyibophe around kodwa there must be esimoyeni bondage, angazi spiritual. ukuthi nina nibangaki No. ukuthi Only wena ke uhamba ukuthi wena uhamba kodwa mina ngibona nibabili nike nahamba nibe u2 Did you go in pairs? nike nahamba na u2 Did you go in pairs? wothi ngisize baba So help me, fan. Sizwe baba. ngisize mprofeti Help me, prophet. kunento ongabe yenzekile There's something that should have namhlanje taken kuseni place this morning. kodwa inkinga ekhona izange yenzeke It lento did ngoba not materialize. kunento mntanami khona into ekulandelayo Something is after you. abafuna ukuyithumela They want kuwena to send it to you. engekho right Engalunganga kodwa na. ngoba ubuze la Because ingelosi the- yami iye yasuka my angel khona yasuka la went straight from ebekade here, ngihamba khona wherever he yazi wanted. yafika yangena It's phakathi not- wase uyahlakazeka inhlangano yobubi Bad association. le ngane yakho idinga lento okuthiwa i-protection You need isivikelo. uyangezwa khona into engekho right Something engahambi kahle. efuna ukwenzakala enganeni yakhe What engekho happened right against your you child? need a protection Njengalo- now isivikelo right now. ngizamnika i-protection I shall give her isivikelo. khona into engabe ngiyayishona Something baba on the- kodwa ngizoyiqeda ngoba mina angifuni ukukhuluma izinto eziningi I don't kakhulu want to talk too much. wena baba unokholo wena baba Faith is too phakathi much. kwakhe enhliziyweni Within your yakho heart. uyaya esontweni Do you congregate? Angumuntu ojwayeleke esontweni Eh? kodwa nje ekhaya bayasonta. oh ya unalo kodwa ukholo You do have faith. ngoba ukuba nawo unalo ukholo ngaba ukhona Could not be here. Yebo. ngizakusiza I namhlanje shall help you. Sobonga kakhulu. khulekani nginisize I shall help. hamba lapha kancane baba unamandla Powerful God. ngimnikeza isivikelo lo mntwana Protection. makavikeleke Let her get protected. insolaboya That's isivikeleko protection. anilokhuzi aniwagezi amakhanda namhlanje Don't wash your head today. khanda awuligezi You must namhlanje not wash your heads today. protection Vigor. isivikelo Protection. ngicela zonke idalwa Marking all the ancestors, zikamoya spiritual one, ngiyayikhuphula phakathi wenu elevating all of them, idalwa messengers, ezinembethe Ngafigyo. ngiyayinyosa I'm elevating them. ngikhuphula ama-bodyguard Elevate there, whatever it is. akamoya Spiritual ones. ngiwafaka phakathi wenu Among you, I put them. ngiyanibusisa namhlanje I'm blessing you. inkosi inibusisa God bless you. uma ngiliphakamisa ukuhamba If I raise it up, uzophakamisa izandla nawe you must also raise up your hands. ngizobala ngigcine kawu-10 I'll count up until you show. uma lufa ukuhamba If it's getting demolished, uzobe sewubanga umsindo wokuhalalisa you ukubonga make a lot of noise and praise, Uma ngithi 10. thanksgiving. You should lufa ukuhamba get destroyed. uzophakamisa izandla Raise up your hands. phakamisa izandla Your manje hands up now. uzokuhamba ngapha baba somandla Almighty God. abanye izinto zabo yivalekile Their matters are blocked. bahanjeliwe They consulted the evil people. kwabizwa amagama wabo ey'nkambeni Their names are summoned inside the blackboards.
abanye bantshontshelwe impahla zawufakwa phansi emhlabathini. Their clothes are stolen and they deep down there to the Kunemizi pits. njengamanje Some ekhona houses enamabhodlela there, emhlabathini some bottles right down there to the pits, egangeni. to the wilderness. Ngicela wonke umuntu okhona lapha I'm asking everyone that is present. ngibulala ukhamba lobumnyama I'm destroying the black pot of black magic. bonke abasetshenzwe emathuneni All those that are bewitched from the graveyard, bonke okuvalwe kubona amaphupho their dreams are locked, kwavalwa ipho zabo their gifts are suspended, kwavalwa impumelelo their success and breakthroughs are suspended. imhlabathi eyantshontshwa yamathuna Soul from the graveyard stolen, imhlabathi yezicathulo zabo yezinyawo zabo soul under your feet, ithunzela revenants, abalaliswa nezithunzela those that are sleeping with apparitions, abahanjiswa nezithunzela zobumnyama those that are going with apparition and Ezivale revenants, yonke into. they are locking everything. mazife namhlanje Let them get destroyed today. imithi yabathakathi Sorcery charms of the sorcerers, mayiphuphe ife let them get nullified and neutralized. abathakathi Sorcerers, makwenzeke kubo let it bounce back to them. lokhu kufa kokhamba When it gets destroyed, makufe inhlupheko ekhandiwe let the suffering fabricated be destroyed also. imsamo yabo The ancestral platforms evaliwe that are locked and nullified, mayivuleke let them get released and up. ngivula inhlanhla I'm opening the luckies. ngivula I'm imali opening financial breakthroughs. Ngivula amaphupho. I'm releasing their dreams. ngivula I'm amabhizinisi releasing their web, ngivula imisebenzi the jobs also. ngivula amathenda Opening their tender. ngivula I'm impumelelo opening success and breakthroughs, prosperity. Babona amandla. A powerful God. zulu lemfihlakalo Confidential to heavens. makwenzeke imangaliso Let the miracles happen. izingane zaba ithola Their imisebenzi children must get jobs. maziphumelele Let empilweni them get breakthroughs in their lives. makufuba umnyama Let the darkness be destroyed and nullified. makufuba umnyama Let the darkness destroyed and nullified. makufa ikhova Let the owls be killed. makufa otokoloshi Let the water sprite be killed. makufa iminci Let the revenants die. imdliwa Let the revenant Imdliwa die. The ife. ghost must die. The ghost there per ancestral platform. imthwalo Their ritualism eyakhandwa fabricated. ayife Let them get nullified. 1 kunya 2 kubili 3 Kuthatha. 4 Kune. 5 Kuhlanu. 6 2. 7 Isikhombisa. 8 Isishiyagalombe. 9 Isishiyagalolu. baba abasetshenzwe Father, emalini those that are bewitched from there, wherever they come from. abavala imali Their money breakthroughs. Ngiyayivula. I'm releasing it. imali ebhajiwe Money ingaphumi that are not issued. ngiyasimemeza ngalolu I'm khaba summoning them inside the calabash. ngibulala ukuthakathi I'm destroying sorcery. ngibulala ukuloyi I'm destroying black magic. uma ngithi 10 If I say issue, Uzophakamisa kakhulu raise up izandla. your hand too much. ebese uyahalalisa And ubonge you relate and thank you. Ukhiphe umsindo wokubonga. Praise the make the 9 This is Shakalolu. 9 Shakalolunya. azife baba Let them get destroyed, Father. izinto ezisemhlabathini Then under the soil. ezisemzini yabo Now from their homes wherever they come from. amaphupho Let bomnyama that darkness dreams. 10 Amen. zavuleka izinto Let the matters be released. baphila abantu People are delivered. zavuleka izinto
Their matters are Zavuleka organized. izinto. Their matters are getting Bafa organized. ubuthakathi. Witchcraft practices Zafa iy'nkamba nullified. zobumnyama. Black pots of black magic are destroyed. Empilweni yakho In your namhlanje. life also. Makuze imvula yezibusiso. Let the showers of rain come. Naphekwa through abantwana bakho. blessing upon you and your children. Naphekwe inzalo yakho. Upon your offsprings also. Amaphupho awukufa Evil dreams. ahambile namhlanje. Nightmares are gone today. Ngiyabingelela kumaqhawe, ngiyabingelela enqabeni. Mina igama lami ngoNkosinathi wakaNxumalo ePort and Fort. La enqabeni ngafika ngizoyigcelela ezithunyweni zasenqabeni. Ngafike ngacela umuzi ngabusiseka ngawo umuzi. Nginawo umuzi njengamanje, ukhona umuzi mkhulu nabantu abafikayo bafike bemangale befuna ubabuka khona kuqhamuke mina njengoba ngiyingaka. Ngiyabonga kakhulu esithunyweni sasenqabeni ngoba nezingane engangicelile nazo ukuthi ziphumelele ezigolini. Ngibonga kakhulu ngoba kunengane eunjiniya kwaEskom, kuphinde futhi kube nengane engizohamba ngendiza nje khona maduze ngidize phezulu. Ngihambe iyothola iziqu zayo zokudokotela. Ngiyabonga kakhulu esithunyweni sasenqabeni. Amen. Sicela sithi wehlisa kancane maqhawe ukuze sizocosha kahle nangu oqhawe ozobonga. Ngibingelele ubabuxaba, ngibingelele kwinglozi. Ngithi amen kwinglozi yasenqabeni lo khuluma umncedisi wakaZungu eDeni Dalton. Lapha ngithi angizodlulisa ukubonga kubabuxaba. Ngike ngafika ngonyaka ophelile eGoli nakhona babuxaba bengamazi kodwa ngithe mangimbuka kwi-TV eshaya impempe yakhe ngavuka isithunywa ngasuka kwaqhamuka izwi ebusuku kwathiwa ngiye kubabuxaba afika ngikhulekele. Nangempela ngagibela ngaye eGoli wafika ubabuxaba wangikhulekela base bengivalile emsebenzini engisebenzayo. Kodwa konke emva kokuthi ngibuye kubabuxaba ngabona zonke izinto zenzeka. Ngikhuluma nje kade ngenza umsebenzi olokhu wahlala ngo97 ungenzeke ekhaya kodwa ngikwazile kuba namandla ngawenza lo msebenzi ngoJuly. Ngithi ngibonga kakhulu kubabuxaba. Dumedisa maqhawe lebitso la ka ke nna Jan Mabiletsa ke nna Hammanskraal ko Makapanstad. Ke tlo bonga montate excaba mo ke berekang ko teng le he lore ne se mosebetsi wa permanent re aga holo ko Makapanstad. Kgwedi ya o feta re gola ka kgwedi ko re berekang teng. Kgwedi ya o feta maqhawe ke maketse selo se ke senne ke sa senagane thata mo pelong yaka empa fela ka dauta e rile ha ke lebelela mo pheng yaka e ke golang ka kgwedi ka kra e ntshosa ba tladitse ka tšhelete e makatsang e ke sa kgone gore nka e tlhalosa thata mo station bona. Ke tlo leboga go ntate Qhawa o mpuletse matlhatsi le mahlogonono. Ke a mo leboga ka tsotlhe tsa ntiretseng tsona. A se kgale ke qala go tla mo kerekeng ya ntate Qhawe ha ke na le 6 months ke na le 4 months fela empa fela dilo tsa ka di a bulega. Ke kgone go reka masenke a go rulela le ntlo yaka le gore ke rulele le differenta tsa ka. Ha ke bolela bjane ke di rekile dilo tseo di tlile ko gae kwa. Ke tshwaretse ntate Qhawe tebogo e kgolo e ke batlang go mo leboga ka yona. Ke mo tshwaretse 1.5. Ke mo tshwaretse 1.5 e ke tlo lebogang. 1.5. Yes. Ke Maqhawa. Ke a leboga. Ngisacela ukubingelela ubaba umprofeti ngibingelele bonke nabantu abangaphakathi. Igama lami ngusizwe ngahambathi Sibongo ngiphuma eBergville. Ngiqale ukufika la ekhaya last week before ubaba umprofeti ahambe aye ekhaya. Ngathola ikhombo yamkhucululi bengiqala ke nokujwayeza ukugabha ngeswasho.
ngasebenzisa lo mkhucululi ewangikhiphela enye into engingazange ngiyazi enginayo la esithombeni efonini engizondlulisa ukubonga nje kakhulu amandla esiwasho sala ekhaya umkhucululi ngithi ubaba Xaba engathi angama njalo ngokusisiza ukuze sizophuma kulezi zinto esizidla zilele Sanibonani Enqabeni okhulumayo uLothando kaMthandi. Ngizobonga Enqabeni last week ngangakwazi ukubhala isandla sivele sama nje ukuzobhekana esikoleni. Ngaza last week Sunday baba uProphet ngamthola usicela ngithandazile. Manje isandla sisiyamuva sekwazi ukubhala ngizobonga.